Hello? Mfethu, ngiyacela. Besicela ungithathisele ngefoni yami mfethu. Ngikucela mfethu. Ish, sorry mfethu. Bekuyifoni yakho. Kodwa phela manje sekuyifoni yami. Ifoni yakho? Hayi bo mfethu ifoni yami leyo. Ungabuka nelo screen mfethu. Ifoni yami leyo uzongibona mfethu, ifoni yami leyo. Hayibo. Amjit, wena lo. Ayi umubi mfana. Asawuzidli into ezimnandi. Amabheka, pizza. Yona mfana. Ungazokhuluma indaba edidi yezo. Ngifuna ifoni yami mani. Leli didi leli. Hayi ke, usuyangithuka-ke manje. Azongibiza ngedidi. Hawu futhi ngiyadlala mfethu, awungiyadlala mfethu, ngiyacela mfethu, ngicela ususe ifoni yami mfethu, ngiyacela mfethu. Mfethu, amancane mfethu nangibale ifoni. Ibhiki. Phela umuntu usuzongifuna amaphampasi, ngicela ungayibambi leyo foni mfethu. Wethabani, uyahlanya. Uyagula ekhanda lakho. Iphi imali yamaphampasi? Into oyaziyo nje ukuthatha imali uyayiphuza nayikhawundane emaklabhini. Ngiyayifuna imali yamaphampasi mani, Sathane. Mfethu, usakhona lapho? Hawu mfethu bengithe ungayibambi nje leyo foni mfethu. Hayi mfethu yabona mfethu. Uyahlanya uma ingane yakho. Ingakho-ke bengithi ungayibambi. Hey mfethu yabona mfethu. Eish. Mfethu, sengiyayivala-ke le call. Ngiyabonga ngefoni, asikuvusile. Ngigcwele gawu. Hayi bo mfethu, hayi bo mfethu, ifoni yami mfethu, ifoni yami mfethu, ifoni ifoni yami mfethu, ifoni. Makhumalo, sicela sithi ukhuluma kancane. Okay. Qala namalini? Magumede, sicela ukukhuluma nawe nje kuphela. Namalini bo? Khuluma nami sekuyimali manje. Ngeke phela. Awumane sehlangana nabo ukhuluma ngemali. Ngeke ngifuna ukukhuluma nami. Mina ngifuna. Kumele ukhokhe-ke bhuti. For isikhathi sami. Ngeke phela. Time is money. How many money do you have? Hayi anginayo imali. Nginothando. Ngizokunika enhliziyweni. Hey. Mina ngifuna uthando lwakho. Ngifuna imali. Noma ngithengela amagwinya ke. Kodwa noma Gumede ufuna imali yami kuphela. Hayi bo bhuti. Ngifuna imali yakho kanjani manje? Ngoba ubroke wena. Cha sengiyabuza nje. Kanti ndifuna imali kuphela. We good guy. Umuntu akakhulumele imali anayo. Imali anayo. Uyazi? Magumede, ngizokunika enhliziyweni. Imali ngisazoba nayo. Relaxa, sazopopa. Ayike bhuti. Ngizokhuluma nami usupopile. Bye bye. Hey bashana. Lalana. Yabonini? Deserve into ey'khala kahle. I-soft life. Afuna ngitshela i-secret yami. Angithi nobabili niyawathanda amafoni. Yabona le i-soft life. Phila le American farm. The best country in the world. Yabona leya country. Akekho umuntu oyaziyo. Mina kuphela engine-connection khona. Manje ngithunywa esitolo ngale mali. We bashana. Nisathunywa. Lapha e-American France ayenziwa leyo nto. Ingane ithuma abantu abadala. Yabo uma nifuna ukuya e-American France, phatha amafuna nje. Thanda leyo mali. Lapha kudliwa amabheka, pizza. Njalo. Cabanga nje, njalo. Uma ikhekhela bhuti ungithumile. Lithanda leli keke. Oh, sefuna ukuya e-American France? Bashana, yazini, bashelana. Bebenibuza ukuthi iphi imali, nithi ilahlekile. Bebenibuza ukuthi likephi ikhekhe, nithi lilahlekile. I-secret-ke le. Kumele ibe in between us. Khona soyaphi? American France. Bashana, mashelanike. American France! American France! Yazi ngiphuphile zobusuku. Phupha nkathi. Yazi phupha sesibadala. Sesinomuzi. Sesinomndeni. Kanye ney'ngane. Ney'moto. Si-happy. Manje iphupho elibi leli noma iphupho elihle? Usabuza. Yazi ngicasuka kabi sengiphaphama. Sabathele liphupha ngavusa. Hayi lutho. Yazi. Sabathele singiyalala. Lutho. Yazi. Kalata. Ngicela ukubuza. Ayi futhi yekela. Cha. Buza. Balakazi. Ubuvela ubaba wakho. Hlezi ngibona makho kuphela kini. Ingakho ngibuza. Engakhulumeki ayikho inkinga. Okay. Baba uma uphila sasesiswini. Kuthi kanjani? Noma ngazi. Bathi uma ngizama. Kwaye ma ebona ukuthi ngifana naye. Kwaye ma evuma ukuthi ngingane yakhe. But still, noma esevumile ukuthi mina ngingane yakhe, akaze angenzele lutho. Akaze angenzele lutho. Fatima, ubaba uyaphila. Kodwa kumina ufana nomuntu ofile. Fatima, mina nobaba sikaze sihlale kanje sixoxe. Futhi ngikhumbula ukuthi kwawumuphi unyaka ngigcina umbona. Hey, hey. Kodwa le nto yenziwa ubaba yenza kumina noma zonke ngisho ukuthi angiyezi kuyenzami. Ngenze sure ukuthi ngizoba indoda eqotho ukuze ingane zami zizothola uthando lukababa. Mphakathi waMancinza, mphakathi waseNtuzuma, wozani, wozani ngobuningi benu, wozani nizothola imisebenzi, ningayeki le misebenzi. Mphakathi waseNtuzuma, mphakathi waMancinza, wozani. Hawu, ngoba ingane encane nje le ingasibasha kanjani? Mbathi wamancinza. Yazi ukuthi nonke la xakekile and futhi ngiyayibuza ukuthi ngane encane kanje nganiqasha kanjani? Hayi bo, kudlaliwe ngathi. Ingane phela lena. Iphuzile Badlali nje singadlali. Kudlaliwe nje ngathi. Hayi, Sihlupheka impela ingane iphuza amanzi. Kudlaliwe ngathi. Hayi hayi hayi. Hayi ngoba sihluphekile sidlala khona la. Kudlaliwe ngathi. Icula inkambeni kaFata. Icula inkambeni kaFata le ngane. Mphakathi waseNtuzuma. Yabona la ngithunywe imeya yeTheku ukuthi ngizoniqasha. Mani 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 mani. Abameni ngangikholwa. Nalo uphawu. Nalo uphawu lase-Ethekwini Manulelation. Mengingawufuni nomsebenzi ngizohamba. Hambani-ke niyoyenza ama-CV niwalethe la kumina niphathe 100 rand. Mani, mani, ngiyawufuna lo msebenzi yebo noma cha? Siyawufuna. Ena, hambani niyoyenza ama-CV niwalethe la kumina niphathe 100 rand. Sketon, umsebenzani lo team sabantu? Sketon, umsebenzani manje lo team sabantu? Ish baby. Ngifuna thina imali soft life. Kodwa baby uyamosha. Uyamosha. Sketon. Ubhemile yini? Eish. Sanibonani. Ewu, ngisathanda ukuxolisa. Le nto eshiwo Skeleton la yemsebenzi unamanga.